Lena yi-remix Awupapatoko, yeah. Slow it and young sweet. Like whoa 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 whoa. Hey ndoda. Hola. Eish mfethu yabona eish. Kangani? Akurathi sengibuye kushayithami mfethu yabona eish ngenza amanzi lana yabona ngafaka ushukela mfethu isitashi sasibhoqa mfethu. Ah mfethu ungahleki mfethu. Maye utshela ukuthi sidodla leliphalishi nalesitashotha. Ya mfethu sokuqa mfethu anzi ngathi awazi mfethu. Grand sibali. Mfethu ungathi ugrand ungathi ngathi awazi mfethu. Usuthi sibali buka mina. Ngifakile ushukela mfethu or angithembi mfethu. Kuye KFC sibali relax. Thatha sitini lapho uhlale phansi udle ukudla kwakho. Oya mfethu wena ngikwazi nje lana siyabhuqa lana mfethu. Angiqedi sibali kubuye emelo bengidle KFC sibali. Ah mfethu ungasho. Ayikho inkinga mfethu. Hawu ndoda. Sekune Rachel manje lapha. Manje. Uthi ugrand manje yini inkinga mfethu? Ah ndoda bengidlala ngilambile mntwana. Bengidlala. Hayi mina ngingenelani. Mara wena ulifihla kanjani iRachel mntwana? Ah mntwana ngiyacela buyasidla. Ngilambile. Singacabanga. Bengidlala mntwana. Sombiza umnyakele ngidle ngephisi mfethu. Ngiyacela nje umnyakele ngidle ngephisi. Ngizowanatha isitashotha mntwana. Hayi angisafuni naso siyeke leso. Ngithi ugrand. Ya manje ngiyabona ngivana abantu abakhona. Mara mntwana ungenza sona. Hayi mfethu ngeke ngidle mfethu ngivele. Ah mntwana kuyasile ngiyacela. Ya yabona. Mntwana mara uyenza njani? Angeke ulinuke. Ngeke ulinuke. Ngiyacela mntwana yazi ngilambile mntwana. Zombizi zingacabanga. Ngifike nokudla la waqomela. Manje yini inkinga manje? Mara mos wena asho ufihle sishibo. No, ngicela ungakhulumisi futhi ngoba ngiyadla manje. Bengingadla njani nofihle sishibo? Put some respect on my name. I told these niggas they should put some respect on my name. I told these niggas they should put some respect on my name. I told these niggas they should put some respect. Asho ngisho ukudla kwakhe tolo. Ngiyasihlale phansi mfethu hlala lapha. Hayi ungahlala. Ngeke ngikunike. Wena mangifika lapha uyangisha ukudla kwakho. Ah mfethu buka nje usungifundisa njalo hayi. Yini into engizofunda le ngifundile. Uphula lapho. Uphula lapho ngeke ngiyacela. Dawulela. Uzombizibuka lesulilo wena nje isosi mfethu. Ngeke uzubone. Ngeke ubone. Sophisi. Hayi baba. Kanini ngenzeni mfethu? Ubonishelana nakudla kwakho. Nini manje? Nini? Hayi wena ukushaya inhlefa. Utofuna mfethu. Hawu. Angithi uthi ugrade muswana uye yodla yini kuyiphinja njani masikopha. Kuba ungikhombile Rachel bengitudla. Maye nokufihlelana Rachel. Ha mfethu ungayenzi into leyo sophisa come on ngiyacela. Bese singaze switch plate mnaka. Hayi baba hlala phansi. Ngiyacela sophisa. Kunjenani lo? Sophisa ngiyacela mfethu nedika yisanje siwani. Hayi baba. Angifuni. Ngiyacela mazombisi mfethu. Ndoda ngiyacela. Asho wena Come on mazombisi. Asho wena Okay, akunankinga mfethu. Sincisha phela. Hayi inkinga yikho phela. Into nangikwaza yini? Hayi, uthuse ukhiphe okapi yakho. Ah, vele ngifuna ukugwaza mfethu. Hayi. Ukhiphe okapi yakho letshekiwe. Wena wazi vele njalo. Akunankinga. Wena vele ngithi wena uyancisha wena. Ha? Uyancisha wena. Bheka ke, bheka, bheka. Lalela, lalela. Awuyazi so. Ungabe ngiphetha ngoba buka le plate. Asiyeke. Na, buka le plate. Hayi bambezela. Asidle mntwana. Hawu ushadle baba. Hey, stop it. Hey. Ngiyamfana kakhulu mfana mina. Mina ngicela kakhulu wena vele ngigcine. Ngenxa yesosi eyi-one. Oh, mina ngiqande lilodwa. Antwana ungenzi iswazi. Sana kwenzeka ukuthi benokugcina. Ah, zonke izizuka la. Antwana asidle. Awungiyeke ngiziqoda yami ngephisi. Kodwa mayikota yazi amalini. Angigamlele yamalini. 25 baba le. Antwana ngigamlele ngiyacela. Ngikho. Ngiyacela ntwana. Izizuka la. Antwana ngiyacela. Suka zonke man. Suka la. Suka. They should put some respect on my name. I told these niggas they should put some respect on my name. I told these niggas they should put some respect.